ama-gold yabuya manje ufake nini igold ifaka kanjani ngifake mangifika la iGoli asho igold ayinaveli abantu bangawakhipha amazinyo yadoya indaba yakho asifikise ukusalahlile ejuice yonke into ayisepossible bekuyite ijuice lakusalahlile ijuice mangifika la hayi yonke into ayipossible yes ayi yabona ke manje wavela wafana necala uphuzekile nawe angiphuzekile bakushaya 2 feet adlalo lapha umuntu ongezwe okay mangiyokuspana ke ejele iboshwa singibuza ngozulu boy noma umsholozi yabo ukwashaya isiboshwa ngetomfa sifundiswe ngayo lento yisi our training ukuthi isiboshwa siyashawa vele kahle use tonfa eboshweni ngoba mawulwa ngesandla nokuthi ashaya isiboshwa ufike endlini udumbe la bese ungasangeni akusasa bakutshela bathi ubu wrong ngeneboshwa ziyakhotha kahle uyalwa ukuprotecta nje just enebo ukuthi la emakalo uyafika ngasanto yebo idonkeeper kanjani sokufana uthulwa ngeqhubu mawuhlaniphile nje njengathi sakhula siqhatho nje tatata usibamba usiyeke awusidiphe phansi isiboshwa so awutshela nje ubukhuluma ngendaba yokukhotha i-issue yentelezi yekhemi nedanyana how deep is that thing because isiboshwa phela udakhi angibeke kanjalo ngesinto abantu ababhaya ababhilivele ekuthenini mfethu maseyidimbile yonke into thina siyawudla thina siyawukhotha indaba yomuthi i-serious kangakanani edanyana hayi ngeke ngiqamba amanga skin ayikho into engekho ejele kuyafana nala yabo kunezinyanga kunezangoma naye ngokuhlukahlukane lemkhathi ayikho into engekho umuthi ukhona kunezimbiza kuyachathwa fika lokho kulengiswayo lokho ispade akukho ngekho uyasesha ukuthole uzokwenza njani ayikho into engekho ejele maba manga mawuzibukele leziboshwa lezi ezinye uthola zipepile la izandla qhubeka zifozi yale zibhisi yaqobola ezinye how do they kill time isikhathi basispenda iboshwa zispenda ngayo yonke indlela isikhathi like for example like when ufuna nje mawuspana kakhulu esectionini njengathi ngoba besisipana kakhulu ngaphakathi yabo so isiboshwa sinendlela eziningi sosichitha isikhathi ngokucleana singaba ucleana la eofficeini la kulapho ngoba sila studio sakho yabo azanga ngokucleana sizothatha indaba no ivari uphuphanji le voice azanga uclean uthatha indaba ya download yila futhi khona ukuthola no sister boza lapha labo mama esebenza nama address asagcina sekaqoma bosha ibayibayi yini ngathi bosha ibayibayi nje ngiyakujampisela so manje yabona like for example njengabantu besifazane bagcoka igate abamama basetshele so siboshwa senzathi sizofaka izicathulo siyapopola lapha yabona kwenzakalani thathi ithombe siyowasha eseyilinye asikhulume ngabantu abakumadlanga commission manje mababoshwa bafike ejele kwenzakalani president baboni labo King Dalinjebo kwenzakalani ngomuntu ofana lo bangangena umuntu okhulud kwamampela ejele impatho yakhona ne-treatment truly speaking ngokwami khulume nje iqiniso since ngazijele kule 18 years bangixosha ngisebenza ifem iyayishintsha system uyabona umuntu makane imali ikho bathi money can buy anything yabona so imali sevula vala yabo umuntu makane imali intando yakhe izokwenzakala lokho ngesiqamba mama uyabona ngesibali ukuthi uyipresident nje unemali nje uyabona skin sizoba ngisana ngayo lazo yakhona ngoba khona aba green yakujena imali ayidlali soba ngisana la from reception angena lapha kuzoba nesibhithibhithi lapha kuza kwalomuntu uzavela nomasango ivari jo ivari angikhuluma ngento yasejele kunalabantu ngiyatshela ngikhuluma abantu into abazenzakala ejele asike sikhulume ngamahata ashaya umthetho because iyenzeka straight ngi-interview nyawuthi yami ayavele yangihlekisa blind that ayikhohla mfethu mina bengicopozile straight wathi iboshwa phela zinama ngizokushaya chief on that point ngizosho kanjalo yabo ukuthi bakhona bawushayayo bakhona bangawushaya but it's not easy to deal nesiboshwa ungafuni ukufunda lento ayiyo especially kulabo abashaya umthetho noma kuzoshuba etanyana ubona ngani bese laba abanye abangekho kulento bazogijima bazositshela before sivula ijele sesizokwazi ukuthi uma siyovula ijele like nje uManhlaniphile qalani vele lapho kuthiwa khona seyinokwe khona siyazi ukuthi lento izosuka number 8 asiyovula khona number 8 ngephaka nama siyovula siyavele sesiyonise sentshene ukuthi guys sizizwile ukuthi nipheka niphi inqondo
Okay manje ngicela amazithi iphuma ngefola ziyasesha. Yebo manje akuselula ukuthi niyophaka niphethele izinto zenu. Manje siqale ngani na ikhwaga la. Yeah. Yes, because masolokhu usivulela lamasoli sonipaka lapha dining hall. Kuze masiqala kuphuma le ikhwaga siyadonsa. Imdoko igcwala igazi. Uyabona kube nje yabona. And then ama-demographics athina ama-dynamics wama-prison one in terms of le ndaba yencushunushu nale ndaba ongazwani kahle. Ya leyo vele into ekhona. Ngeke sithini kodwa inkinga eyiwanike la skin. Yabona when duty calls. It's a problem because this one is a calling. So ngiyakule ukuthini ukuthi but siyazi semsebenzini asifustanani. Yeah bakhona mfethu ngoba wonke umuntu unosathana empilweni yakhe. Ngeke umuntu futhi akukhona usathana. Yabona. Ziyawushaya lapha ziyophambana ikomishi uma udle kabi ushiya iplate lakho ukudla kwakho bazosithenga isiboshwa ngoba ikhiyeza semakhishini la sibe khona ukudla sinikeza iboshwa ngifike ngivule ngikhipha into yami la emaphokothini ngithi fa ngivale kamnandi ubuye wena nami ngithi ngiyabuya ngisawujika emotweni eparking ngoba wonke umuntu ucashe ukuthi ngisawujika emotweni uthi uchofa izifoni yabona abuye bekhona lapho udla usitophoze mhlawumbe udluwa lishona ube nebhadi ushone manje. Hey yabo khona shiyana ngomshefeze ejele. Hey the day you realized ukuthi ngathi sengisekageni manje sukile manje livula ingubo langena uqoshwa kanjani? Ngiyafika nje kuseni ngizosipana zinomali ngiyajuta ngiyaspana le day kanti kusho ukuthi wena kahle kahle beyivele zingifuni mase ngifunda kwezami ukuthi ola it was a trap. I-trap ikanjani ke? I-trap isuka mina ngaqoshwelwa isinko naku nginala ifonini I can even show you contravene 2 charges. But I bought groceries from the member shop ngathengela ibosho 3 breads probably 13 Simba chips Mexican and Doritos ngimenshiniwe those things. Uqoshela ama-Doritos manje wena nje ngoba ungibona ngiyabona le episode i-Doritos athi kudla kuyadliwa kini lo ngaba zathenga ithi baphambana inkomishi kahle a bread ke ngoba sikhuluma i-breach of security. Isinkwa ngasijika sikhanda umesa lamazimba no we can laugh scheme escape konke lokho uncononi uyelkeni idayana ngikhuluma ngabantu abaphethe ijele lento ishoyo ukuthi wena sometimes ungoya kuyafunakala ukufunda. Uyabona mina kula meeting apha saxabana sibangazona lezi zinto zokuthi kahle nina especially when it comes to i-modap management. Yes mina into engcina ingixosha ngaba sibanga legama ka competence ne incompetence. Does it really warrant ukuthi umuntu axoshwe? Asesivele ngiyenzile lento le into yesinto. So do you think ikhona prison wale lizoza lifike la lifike listeme into lesho ukuthi hayi no lento ngiyichunile mina. Well scheme ngiyizwa le question yakhe mnandi interesting. Ake ngithi lalela no it's an interesting question but it need to be answered ne. Yeah. But the answer is one. Mina ngitshela ukuthi yabona inhliziyo necala ayitholi